Hayi bo leyo moto ifonwa nesithathulo. Yini into yenza amaqhwa hayibo. Wezani. Wezani baby. Ikhombo lalela. Ikhombo lalela. Hayibo. Umlazo le moto le. Wetsa. Hayibo. Kunentombi mabe siyavele la ngikuthoni nje la ekhawasha sibheke. Awuthulakala. Phela ngiyayitshela ukuthi mama, konke sasebenza. Konke sokubona. Oh yeah, understand ayingcono hayi. Sifune intombi ifune njalo inayo anti siyakudinga nathi. Kanjani isikhathi abantu bangane izinto engaphani imali. Ngifuna into ephana imali. Sathi umsebenzi. Hayi. Kuno baba uyacabanga mfana. Ndoda. Ufakeni lapha Sunlight Liquid. Awu right. Ufake Sunlight Liquid. La epaketeni. Epaketeni. Ya ngisebenzisa. Uzoboshwa mfana. Washa imoto nje ngeSunlight Liquid. Uyadlala wena. Uzoboshwa straight, uzobulala lo pende straight. Uzobulala. Ngathi ningasheshe nisule lepholo, azi mingasuli uyagodola. Ngathi ningasheshe nisule bafowethu. Yabo nje ngoba iyagodola emihlelo yamanzi kanjena. Ngiyayizwela leyo moto mfowethu, hey. Manje ngathi ungasheshe uyisule mfowethu ngoba iyagodola, hey. Labafana bestance nalaba bomdlalo wamanzi mabasuke bakhipha icapha namasondo nezihlalo kuthiwa lento le ibizwa undercarriage. Nisuke encourageani ngoba already ni discouraged. Kona umuntu nje ophilile kahle nje ekhanda ongathi mawasha imoto akhipha amasondo aphinda akhiphe nezihlalo bangene laphansi kwemoto. Ikephi carriage. Cha kodwa ngiyathini yinje ngempela lento niyenzayo nikhipha amasondo nikhiphe nezihlalo niphinde nje nifaka abo canvas ngaphansi kwemoto. Cha kodwa ngiyathini abafana bami ni discourage nje ayikho indaba yini azuthi imoto iwashwa ngeyini sunlight liquid. Hayi mina ngiwasha imoto ngesunlight liquid angikwazi ukubanga nefro yami ngensipho yokwasha izitsha mina sengibhizi ngithatha insipho yayo sengiwasha imoto inensipho yayo quality quality yayo insipho yakho nithothi uspenda 200 or 300. Understand then imoto yakho izoba nje. But when I'm this confidence you didn't know you had. Even when you're sharing that drive, you feel good. No man, there should be someone now there also. Yeah. The passenger. Yeah, man. Oh yes, good time, man. So it does make you. Even when I come to you now, I'm like, yeah. I think, and you know, because confidence is an energy thing. Uzobona ukuthi yabona umuntu akadlali manje uyayifuna le bhanganoyi yabona mase ngishaya le pholo sekufuna le bhanganoyi my brother. So yeah, I'm telling it's a confidence booster big that call and saying yo please come outside when you're waiting there. You know when you pull up at your girl's hood and they are bruised there Zabona's quantity.
Check.